bephelezela imoto yama-security enestika sesibhamu. Bafika lama-security bebagadile ukuthi bazokwenza lento abayenzile. Bafike-ke bephethe bashaya amawindi, baphosa ama-petrol bomb e-dining room, washumuza. Baphosa ama-petrol bomb ngale ekamereni, washumuzisa, wamemeza umphakathi, savuka savula ingidi, saphumela ngaphandle. Umuzi uvutha, wasiza umphakathi wakwaMashu. Ngicela ukubonga umphakathi wakwaMashu. Sanibingelele nonke babukeli be-Black Lives TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungu Star. Namhlanje simenyiwe la kwaMashu ka-F emndenini wakwaMchunu othe-ake sisondele ngoba kunodala obucayi ebahlukumezayo la ekhaya. So Black Lives fike sithenge sisachitha amaseko, sizofika nje sizama ukuthi sibone ukuthi sibasiza kanjani. Sanibona njani? Siyaphila. Ngisacela ubhuti abingelela azisho igama. Ukuphila Uphila kwaMchunu. Sisi Mina nguThapsile wakwaMchunu. Thapsile wakwaMchunu. Okay, nisimemile la ekhaya noma ngeke ngisacela kancane nje kumonakalo ngubonile kushila umuzi kuningi okwenzakalile but ke nasala abantu esingafuna uku-assume ukuthi kwenzakaleni. So wakhathi nisibiza nithi ke nasondele nenzela ukuthi sikwazi ukuhlala phansi sikhulume nomphakathi ubone udaba lolu. So mangaqala ngayo sisithapsile la ekhaya kaMchunu ikhaya laba. Ngibingelela ababukeli naba Black Lives TV. Ngibonge nje ukufika kwenu ekhaya la kaMchunu nizosisingatha. La ekhaya ikhaya likagogo wami ozala uma. Ngamanye amazwi usho ukuthi omalume. Sizalele la, sakhulela la. Ngikhamba kwesikhathi ke sahamba ke ngahamba ngaya emzini. Ngase ke kwasala ngokushona kwabantu. Umndeni omningi usuwashona kodwa sisasele still siba u6 ingane kama esisodwa. Nani bangayiqaleni? Nanjeni ba6 ku side la mawethu. Okay, so esiswini sagogo ke ngoba kumalume unabantu abangakeni. Gogo wayenabantwana abawu4. Nabantwana abawu4. Abantwana bakhe base bezala abanye abafethu asebashona thina sizalo omagcino la ekhaya. So nizala uthumbu kagogo. Sizala uthumbu kagogo. Okay, so uthumbu kagogo la akasekho emhlabeni. Akasekho emhlabeni. Okay. Sekusela abantwana bakhe bodwa. Okay. Mina understand ke so manje ke ngoba kunesimo esikanje. Siqale kanjani lesimo leso ngoba ikhaya lomalume ngoku-understanda kwethi la siphephela khona sonke. Mawukuthi ke na uma ngithi wayengashadile okusho khona ukuthi ke nani ikhaya leni. So yila kuphephela khona wonke umuntu ngisho noma kuthiwa ade ushadile mase zikushaya ubuyela khona. So manje sithola kanjani sesila enkingeni? La ke sithola omunye angithi siba u6 esiswini sikama. Sithola okuyena omdala esiswini sikama. Esehlangana nabathize. Ebadayisela lo muzi yedwa engasazisanga njengomndeni ukuthi ke mndeni manje bantwana bakama ngizonazisa ukuthi kukhona engimtholile ngasese ofuna ukuthenga leli khaya. Ngabe niyavuma yini na ukuthi leli khaya ngoba senabani sekusethina singabantwana bakama only 6 abazukulu kahle sesabazukulu nabazukulu ni siba u6 okufuneka manje sigade leli khaya. Senzele izingane zethu esizalayo ukuthi sikwazi ukuthi leli khaya sithi masifa sishiye likhona leli khaya la komalume kaMchunu. Yeah. Okuyena kokuqala wangakwenza lokho avene wadayisela abangani bakhe. Waqhamuke sebezobuya etshela umndeni sebemkhokhela bamenzela yonke into eyedwa ngale. Useqhamuke sezotshela umndeni ukuthi sicela niphume
ngoba lo muzi sesiwudayisile. Sengiwudayisile. Usudayisiwe wathi nje usudayisile. Sabuza thina ukuthi hayibo ungakwenza kanjani lokho? Wazi kathi uthi la ekhaya sibaningi kabi kuleli khaya. Kufanele ngabe uzile wazositshela. Wathi nje yena useyidayisile into efanele senze ukuthi siphume isithuthe sami. Okay, so usisomntana umuntu omdala. Usisomdala. Usisomdala. Okay. So uyithatha ngaliphi igunya ngizophindela back to ugogo ke manje. Ugogo akhathe eshona umuzi wawushiya kuba. Ugogo ngalesikhathi eshona umuzi wayeshiye kuma. Wawusaphethe uma lo muzi ngokuthi kukhona umfethu owuthisha owathi mase esebenza wathenga umuzi eNewland East. Wase ethuma kudadewabo dadewethu ke ngizohamba ngiyoquba kumfana ngoba akagani usayedwa usadinga ukuthi ngimsupport njengomntwana ngibe khona kulela khaya lakhe ngocela usale ubheka ikhaya hayi ke bavumelane kanje sihambeke noma siye le emzini waseNewland East kwaBhudu lo landela lo odayisile umuzi indaba yonaka lapho usesala yedwa lo udadewabo kama usala ushintsha izinto yedwa akamtsheli kwayena udadewabo uthi dadewethu sengicabanga ukuthi manje sihambe ngiyokwenza itayitela ngoba ugogo ngoba esahamba emkhumbane sokhumbula okudala lezi zinto ezasemkhumbane kahle kahle zala emalokishini yeah ngeke ngizibabesho amatayitela akudala ayengekho ayengenziwa uqale nje ngokuhamba ngokushintsha kwelokhu kunjana kahulumeni kwangena uhulumeni omusha sekuthiwa manje sekufuna kube khona amatayitela manje kuze ukwazi ukukhokhela amanzi nogesi ukhetha ilungu elilodwa lomndeni ezokwazi ukuthi kube lona okuzokwazi ukuthi incwadi yamanzi mayivela from Martin West kuzodilwa nobani yena wena hamba oshintsha wakhipha wengane zadadewabo basikhipha sonke sasibhale sonke wasefaka yena yedwa wafaka ingane zakhe thina sasala sidinga kanjalo singekho encwadini yomuzi lo dadewethu wasehamba egula udadewabo kama wagula nje isikhathi eside kuthe seduze impilo yakhe engasakwazi ukudla engasakwazi esefaka amanabukeni waqhamuka lo dadewethu wamthatha wamisa eRichmond Farm la ehlala khona kanti umthathela ukuthi ayomsayinisa itayitela ukuthi ayomdayisisa umuzi bamgxibizisa izithupha kahle kahle bamgxibizisa izithupha akakwazi ukukhuluma lo muntu akasakwazi ukuya toilet bamenzisa yonke into bayenza ngale sesiqhamuka itayitela seliphethe umfana ekuthiwa akamthalani usezoqhamuka nodadewabo oyiphoyisa usebezosikhipha la abamasipala laba bathengile kuyena abakamthalani sebeqhamuka sebezosikhipha la bathi ene asiphumeni sihambe bazolanda i-truck ngoba nina umuzi usubiza bona sebephethe ngisho itayitela basukuma kodadewethu baya ekhanseleni lala kwaMashu bayo report ikhansela lase liyasho ukuthi kofuneka ke bakuyiwe e-high court uma kuwukuthi bathi umuzi kuchaza ukuthi bawuthenge kanjani ngoba asiyafanele ibonakala ne-transaction la ibonakala ama-transaction asikwazi lo kodwa into ayenza udadewethu enhle wavele leyo mali wakha ngayo umuzi wakhe eRichmond Farm 4 room wawubuya umuzi ngaleyo mali umuzi wakhe nje umile nje kumanje eRichmond Farm 4 room so wayine-plan vese ngoba ekweleta labangani bakhe babolekisa nangemali ezalayo wayenza mhlawumbe angazi ngiyacabanga ukuthi akhokho imali futhi ayisinkulu sicabanga kanjalo so ngenzeka ukuthi mhlawumbe wayenesikweletu esikhulu wase ebambisa ngawo umuzi wasebambisa ngawo umuzi lo okay uphila ngayikhuluma usisithabisile kuphela wena lithini lakho lathi mangitshela ubesho nje udadewethu uqhubeka la bethi ngoba wena ubhekala la ekhuluma masize sihambe le ndaba sathuka sonke sithi awu dayisa umuzi kanjani ungasitshelanga udadewethu uyazi besiphikisana leyo ndaba kuyo kiwe enkantolo before inyuka so
Ubunje bese siyafika lana ke manje. Sekukanje nasesithuke sonke ukuthi hayi masobheka ukuthi wenze kanjani. Okay. So manje ke owami umbuzo olandelayo ngiyezwa ukuthi okwamanje angithi kena siyasola, right? Asisho ukuthi ikhona. So akhathe esayidayisile kumuzi naye nayibiza yini ifamily meeting or amalungu omndeni nibize khona nelo nama structures umphakathi nimhlalise phansi achaze udaba kukhona wonke umuntu relevant ukuthi lento leyenzeke kanjani. Angizalisho kanje. Bese sekuvume sekukhontoniswana. Okay. Akasekufuna lo munye manje uba phela naye. Sekwazekile ngathi cha ngeke kwenzeke kanje. Thina sazi kanje ukuthi lemizi esikwazi ukuthi lemizi ayidayiswa. Ukwazi kwethu. Baphela lemizi sikuphiwa uhulumeni na. Baphiwa uhulumeni ogogo kwalo mancane. Uma ufuna ukuhlala khona shiya labahlezi. Bakunika nje nekhaya. Ngiyakhula basukulu nje baningi ingazashiwa abafowethu la. Ingakhulu isentabeni. Abade bihlala la. Ofuthi uqinisile ngoba phela ke na angithi kaMchunu la ekhaya mawashadile ubalekela kaMchunu nabazukulu abakhona babalekela kaMchunu. So yena ke ngokwakhe wayethi ke na umndeni uzoyapi. Yayithini yakhe ke i-valid reason ukuthi ke na umndeni uzoyapi. Wathi phela asambe usesakhele lapha emzini wakhe kukaZondi lapha isemzini wakhe washada kaZondi wathi asibuye sohlala la akwaZondi umuzi usewakhe kaZondi. Bathi niyahlala kanjani emzini wakhe ekubeni namachunu nina? Inkinga ke ilapho ke nathi sixakwa yiloko. Okay. So manje ke namhlanje ngoba sifika indlu ishile kushe impahla kushe ifurniture kuqhuma amafoni kuningi ngikubonile lapha endlini usize sifike la iziphi ezinye igameke sizeke zenzeka. Oh ngizocela ukubika lesi sigameko kuthe esesiqedile enkantolo basambile einkantolo kakhulu inkantolo yasithi ke lolu daba licela siye eHigh Court. Mina ngihambe ngiyobika eHigh Court abameli bese bakhona nginabo besho mina nalo mfana wakaMthelane. Kunokuba aye eHigh Court umfana wakaMthelane wenze nje nako uthumele abantu ngezibhamu la ekhaya thina sicishe safa sahlaselwa ngezibhamu. Abathunywe uyena lo mfana wakaMthelane. Ngathatha ngibonasa. Asiyeke ukuthi wathina. Ngoba hlaselwa ngebhamu ungayihlaselwa ubani. Imali umuzo. Basho phela bathi bawuthengile. Sebewuthengile usuthengwa yibona laba bebhamu. Kusho ukuthi ke so washa assume ukuthi bona. Basho bona bathe ngo. Bathi bayibona basho sebewuthengile. Okay ke ngaba ngivula icala mina. Lelo cala namhlanje alikaze li-attend kwaphela kanjani. Manje ngoba sebebuyile nibona umuzi usushile bafikile. Besikhona la endlini. Bafike barawund umuzi bechecka ngazi bebecheckani abababonile ade behamba emgaqweni. Bephelezela imoto yama security ene sticker sesibhamu. Bafika lama security bebagadile ukuthi bazokwenza lento abayenzile. Bafike ke bephethe bashaya amawindi baphosa ama petrol bomb dining room washumuzi baphosa ama petrol bomb ngale ekamereni washumuzi sawo wamemeza umphakathi savuka savula ingidi saphumela ngaphandle umuzi uvutha wasiza umphakathi wakaMashu. Ngicela ukubonga umphakathi wakwaMashu oluwona owenza ukuthi osindisa impilo zethu ngoba thina ngabe simlotha manje lento yenza ngayikhathini kwakwa 10 nini ngomsombuluko Monday ngomsombuluko lesiphuma kona Monday mhla ka28 yeah Monday so manje ke ngokwa 10 wonke umuntu vele usekhile endlini wonke umuntu usehleli unethezekile isikhathi sokulala. Mina ngiyazizwa imiziki noma sengixoxela umakhelwane ukuthi khona abantu ade becheck icoast asizwanga lutho basase silele nathi. Sase savuswa nje ubona umlilo endlini nguvutha into ongayazi. Okay yashaka indlela uyibona ku destroy yonke into impahla yethu asinampahla sinazinto zokugqoka asinalutho nje kushaye yonke into yaphela. So manje akekho umuntu olimalile asikho isidumbu esiphumile ngenhlanhla kaNkulunkulu akekho olimalile basaphuma
sabaleka nje sazama ukuthi ke simemeze sibiza abantu bamemeza kanti khona abanye abawomakhelwane ababonayo bamemeza kwami umphakathi wasondela wacishwa khiwa amanzi kucishwa umlilo ngoba phela umlilo wawusuya kamakhelwane kahle osuya kamakhelwane kwase kuvinjwa ukuthi ke manje lo mlilo ungashisi wonke amadabu ephaya la elokishini emiza ka FM ningi ihlangene sihlangene kwase kuvinjwa nje lokuthi awungayeli kamakhelwane and baphazamisekile nabo sitraumatizekile nje kakhulu ngalesehlo ngithi ngisazoya einganeni ingane ezinjani kulesi simo ngoba ngiyazi ubhuphile uthe khona nezingane la ekhaya so akhaze kuphoswa konke lokhu ingane injani zona ingane leyo yami nje ayibangisaya ngisho esikoleni ayizange iye esikoleni ngoba kwakushe uniform yayo nje ishe yonke uniform nencwadi konke sho abancane etakalani bakhona ngenhlanhla babevakashisiwe ngangibavakashise lapha kwakama wabo kodwa bajwayele ukufika nabo abancane. Okay, isiphosiwe ke ipetrol bomb esingazi ukuthi iphoso ba senthinta kusisomdala ke uthini asikwazanga ukuthi simthinte sivene savula icala njengamanje ubesasanda uboshwa kodwa ngithola njengamanje umyalezo ukuthi sebemkhiphile futhi sekuthulekileke futhi ngobufakazi abukho shuthi kushuthi ngobufakazi abukho wathi amaphoyisa asaphenya sorry athi asaphenya athi asaphenya. Okay, njengama siblings ke mina ke nike namthinta ngefoni ke nimtshela onaye ke eze la ekhaya azosho ukuthi hayibo nakho uzolimalisa isisu sikamama phela ngithi ngiphuma esiswini esodwa noma so manje ngeke mawuthi udadewethu ngizwa kuthiwa kushile ekhaya ngiqhubeke ngihlale la mhleli khona fanele ngisuke la ngikhona ngizobheka ukuthi ke na usa right yini so ukwenzile yini lokho ukuthi eze la ekhaya azocheck akazange phela bese akafuni kwayena akafuni sibe la ekhaya akafuni ukuthi sibe la ekhaya ngesingaye ufisa ukuthi ngaba sekho sengene labantu oyibona angazi adayiselene nabo senginaba nayo i-conversation ke uncomfortable nalabantu la adayisele nabo ukuthi nibabuze ukuthi nadayiselana na kanjani ngoba ngokwazi kwami if kuyi family home nina nisaphila akakwazi ukuthi yena enze lento eyenzile so naye naba nayo i-conversation nalabo bantu la bathi bathengileke manje sabanayo bathi ene imali yokhokhwa ayithini ngoba bezoshisa thina instead ukuthi ngabe bashona lapha kuyena bathatha imali yabo lapha kubona kuyena lo mngani wabo bashise lo wamuzi kodwa bazodumela lo muzi ongahlangene nabo uzohlangene nabo awusazi ukuthi wahlangana nabo lo muzi mangiphindela ke manje kuma structures la abalekile la emphakathini like ikhansela nike nalimemeza bakithi na awubantu asemsimemezile ikhansela and ikhansela lizothatha lolu daba lizosilungisela lizokwenza nje konke so unikezile i-support usinikezile i-support ukhansela enkulu kakhulu usinikezile siyabonga ikhansela lethu kwa-Ward 47 uNkulunkulu nje aza abe nalo alipha amandla limise lisebenzile ikhansela lisukumile and lisazosukuma siyalibonga kakhulu kuphila wena affect kanjani yonke lento eyenzakalile ingithuse kakhulu ngoba manje kunabantu abahlala kunabantu abahlala lana udaba likhuluma kusethebeni ujike wena uzama ukuphula umthetho manje uzozama ukubulala abantu ngeke ungaphatheke futhi kuyigazi lami kunzima kakhulu yazi kuhlezi kuthiwa na silindele umuntu ongaphandle osilimaza kanti umuntu ohlezi silimaza umuntu okhona la eduzane but ngisanalo leli thembo lokuthi yena bakithi she has nothing to do with this ngisafuna umnyalo weroom ngenzela ukuthi ke na emndenini nikwazi ukuthi nibuyisane nibe right futhi yes because ke na I think ke nisangakwazi ukulungisa lento mawukuthi ke na khona mhlambe udaba la abantu abawuthathayo umuzi alenza ayikho into emnandi njengokuhlala nabantu basekhaya batshela ukuthi ke na sengimoshile uyabona uma uqhamuka emndenini uzothi ke na sengimoshile ngisizeni
uyabona nonke niyasukuma sithi singasizaphi sizothethisana vele sihlafunane but ke namasumoshile awukwazi ukumlahla umndeni so angithembe nje ukuthi naye la ekhona uzoyisola ishaye ngenduku encane azosho ukuthi kena ngimoshile ngisizeni but ke bengathanda nokubona mhlawumbe umakhelwane oyedwa lo olimalile kancane if wena it's possible kodwa ke ngoba ke nalona platform ya Black Life platform yabantu abantu bomphakathi ngiyazi ukuthi ke nanithela endlini ke nakusho yonke into akukho furniture ingane ayiye esikoleni ayikho uniform so kunabantu abalalele right now abanalo usizo so ningathanda ukuthini kubona Nkosiyami ngingacela nje ebantwini abangakwazi ukuthi basilekelele kwamanje ngoba nengubo zokulala ishile asinazo uyabona nje kunzima nje asikwazi ngisho nokupheka asadli thina ukudla kade sikudla ukudla sesidla izinkwa asikwazi nokugeza yabona nje konakele singacela bandla ukuthi labo abangazwelana nathi bakwazi ukusisiza ngalesi sikhathi ngalokho abangasiza ngakho ukuze ingane ikwazi ukutholakala ukuthi kuthengeke uniform sikwazi ukuthola impahla yabona nje kunzima kunzima nje kakhulu ngoba necross abesasanda kuthenga ngomhla ka25 bekusanda kuphela inyanga kuthekile indlu nje silele ikhamsile yo kwalahleka konakele nje asinalutho yo so sisabisele umuphi umakhelwane mhlawumbe okhona oseduze engathi nje fahla naye ngizwe ukuthi im-affecte kanjani le ndaba naye before nabe nasikhombise ababukeli ukuthi umonakalo wenzakala endlini umngakanani khona bezokwazi nabo ukuthi bafake isandla sisilihle kusho ukuthi khona udadewethu ophethe la ogadele kudo lekelela nekhansela usisilihle bakamjiyanga okay babukeli be-Black Life TV ngizocela nje ukuthi ke ngilande usisilihle okuthiwa ke na ulekelela ikhansela lethu lana eWard 47 uNtshangase okuyena bakithi okuthiwa ke na udlalile iqhaza lakhe njengeleader yala emphakathini wenza sure ukuthi umndeni wakamchunu uyavikelela so ngizolanda ke usisilihle ukuthi ke na asondele asho naye olwakho uvo siyabuya manje Ake sesibuyele babukeli be-Black Life TV sesimtholile usisilihle kuthiwa ke na udlala iqhaza elikhulu kakhulu la eWard 47 sawona sanibona njani siyaphila njani hayi sizothi siyaphila ngoba siyaphefumula mhlawumbe ngisho nami lento ethemba nje ngithi ngoba ngisaphefumula lihle ngiyazwa iqhaza olidlalile lo mndeni wakamchunu but ke nabe ngisafuna nawe ukuze olwakho uvo ngoba uyazi ke emthethweni ukuthi ngeke uhlezi ulalela iside elodwa ngeze ukuthi wena akushanga lutho akwenzanga lutho se-eda wakhe ama-spice kodwa wena njengomzimba womphakathi ungafaka kwakho nje ngiyabingelela kumphakathi sihlele emanzini singakusho nje ukuthi sihlele emanzini siyasaba sinovalo uma ngabe siphila emphakathini kunezilwane zabantu ezenza kanje ngoba lesimo esenzekela ekhaya kaMchunu sisithuse sonke besingazi ukuthi khona abantu abayilwane kanje abafuna ukubulala abantu beumndeni bephelele ekhaya ngeyinhloso zabo ke umonakalo omkhulu ngalendlela njengoba nibona nje yonke into ipicikile iphelile kusha yonke into siwumphakathi saphuma sonke wonke umuntu ephuma endlini namabhakede ezokucisha sisi umlilo obona kahle ukuthi nje lo mlilo lo usungadlulela nangaleka amakhelwane ngenxa yobulwane babantu esibhekene nabo njengoba echaza nje Thabisile akukho lutho yazi into engijabulisa kakhulu ukuthi ke na ukubona ukuthi kusakhona umphakathi ekwazi ukubambana hayi ke la ka-F ke Nkosi yami mhlawumbe isizukulwane esilandelayo siyoba novalo thina sinalo uvalo sibambene ngale ndlela yokuthi mina ukhansela wami la eWard 47 uTumani Ntshangase nakubona imisikole yami akalilenze iphutha uma ngisho emeetingini athi lihle ngisemithingini bengabe ngayisendanga SMS usukazi ukuthi khona into angimdingela yona ngiyalizwa usakhuluma ngaye ke uNtshangase bakithi
siyazi ukuthi kena amanye amakhansela awazi nanokuthi likhona noma likho but mangizwa kuthiwa kena ufonele ikhansela lathi qathatha yabo lokho minutes sis so khansela ela but uthini ke na ngalesimo amaphoyisa afika same time bathinta umasteshi ubaba wosiyana uNzanga wamtshela ngalolu daba amaphoyisa ayekade efikile la sisithanga because ngelanga lesigameko ayithatha istatement but awayivula ngecase icase ize yavuleka ngoba ukhansela eseze waya kumasteshi. So you telling me ukuthi wena if uNtshangase akayanga sisibeke case bizoba khona chazela ithe ukhansela esethi ngihle ngise police station njengamanje ngizokhuluma noNzanga aphela ngisho 10 minutes sis yangena SMS ku phone kaThapsile icase isivuliwe mabebuzwa ke labade bekhona ukuthi icase ayivulwanga ngani ithini yabe incazelo asikaze siyithole ke impendulo ngoba kubuye sekubuya amanye amaphoyisa amaphoyisa esihlala la esiphila nawo esithembele kuona sisi ukuthi mayovula icase usubona ukuthi hayi khona kuzokwenzeka they letting us down ngiyacabanga mawubona iuniform ephoyisa ubona nalena Themba uyaphefumula noma uhambe ebusuku uyaphefumula noma uhambe ebusuku ukuthi hula ngomthetho na umthetho they keep on letting us down bathi ke umndeni wangale ka next door lo ngizwa kuthiwa kena bahlangene nawo affecteke kanjani wona affectekile sisikanga ngoba i-ceiling board yendlu yonke nakhona imbinyama sica amakhethini nje athisha wonke awashwe so umusi bucwele kubona nabo ngaphakathi bayile kodwa ebedlela cha bangazi ke baze bayesisi bengakaze baye shuthi kubalekile kodwa akekho umuntu benolimele akekho okulimele khona akekho ulimele wonke umuntu right yilowo monakalo ke upende ke nama ceiling board novalo ke sisi uvalo nje and I think ke nakubuhlungu ukuthi ke na ngiyazi ukuthi ke na impi yakamchunu but masitheleleka nomunye umndeni isilimaza izizukulwane esingakanani because ngalilo omunye umndeni baze bayithutha ngalelo langa bazisa kwenye indawo bayisa ekhaya eNigerman if bebengenalo ikhaya bekuzokwenzakalani kodwa ke siyabonga lihle ukuthi ke nidlale lakhe iqhaza bakithi akujwayelekile kwandile siyabonga kakhulu ukuthi kusakhona abantu ke abayazi indawo yabo and nathi Black Life TV na ngoba simemezela siyathemba ukuthi ke na umphakathi na uzosabela uzama ukuphosa oblankets uzama ukuphosa lokho okukhona siyacela ngempela noma ngabe luphi usizo singalithola bavela abantu ukuxhumana nomndeni kaMchunu ukhansela naye mkhona ke imizamo omkhulu imizamo ezamile nasazezama ngoba nokuphushwa ibona ugcine no disaster futhi wasukumela phezulu ngoba ufikile nayo namhlanje ayasebenza uNtshangase ukubekana ngiyazazi ithakazelo ungazi usebenzile no siyabonga kakhulu umndeni waMchunu ukuthi nisimeme but kena it's not about Black Life it's about umndeni wenu ukuthi kena masimemezela kube khona abantu abasabelayo one thing to umuntu ngabantu and kena kunalento ukuthi umuntu mayikhala isizwe siyamuzwa so right now nikhalile engikuthandazelayo ukuthi nomndeni niphinde nibuyisane ukuthi niphinde nibe right futhi ngiyazi igameko zomhlaba nenkinga zomndeni zohlezi zikhona kodwa uyedwa umuntu ongasoze wakulahla umndeni so nayo isisi wakhe ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzohambela kuyena afika ambuyisa athi kena iza uzovumela yakhe icala ukuthi wamosha ucela silungise because ilokho kubalekile so Black Life TV bakithi sifikile la kaMchunu nizobona ngaphakathi ukuthi njani ngolungstand yanxusa mawukuthi no blankets lapha ekhaya uyasazi inamba yethu please drop us in message usitshele ukuthi ungakuphi isilande uniform yengane ukudla niyazi bakithi kena after ama floods abantu abaningi bahlumezeka kanjani manje maseqhamuka nemlilo izinto esingayilindele kunzima kakhulu so if elakhi pocket likwazi ukuthi lithole okusalele bakithi siyacela kakhulu ungakhohlwa usende leyo message usho nje ukuthi kena Mchunu uthumela into ofuna ukuyithumela lapho kuthina ka Black Life sobonga kakhulu so Black Life TV ngulongsta ngiyamthanda please don't forget to share like and subscribe uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala It's the Black Life TV